Mjolisi. Kodwa lo mfana wayengiyekelani mina uNkulunkulu wami. Ngase ngangaba nanhlanhla emhlabeni. Ngizile usuka likete lekudala. Ingane inamahloni okugibela onina. Le ngane ye-2000 nje ivele ibe nesibindi impela okugibela umama wayo. Ngoba lo muntu nje ngiza kuthuni kwelo ngangunina. Kodwa imama lengane akayishaya ingane. Yabona nje vele ngibuza nje zamakhalane ngumama wayo nje asidephuni. Hawule ngane kodwa ivuxelana umfana bakusakhula kahle kangaka enethente elihle kangaka. Hey, ngiyalisaba iphalishi ngoba uqoqi lo mfazi unamatende. Bengeke emsukele nje kuthiwa dlapha imama Simo. Unamatende. Ibhude liconzwayo indlala. Konje nawe Mthobisi. Uma ufuna nje ukuthi uyeke ukuhlekwa womsizi ngosizi lwakweni nawe uyibona uhamba ngemoto. Usuhlulekile imidi iminyaka. Ususayelwe ethuna kuphela manje. Sukwenze konke. Ukusiza ukuthi uvule usukele wona amaketela lawo. Nawe uphilisi kaMjolisi. Uzophila impilo engcono. Le moto nje uyigibela le abahleka ngayo umsisi. Sisikuthengela isigizana. Hawu, ngakho sengithola ukudumala. Sengikhulume kangaka. Hawu. Ngikhuluma ngaze ngakuphosa inyongo. Into yana ngiyazi ngijwayele. Umahlamini ngathatha Mjolisi. Amdala le ntombazana indala. Ukuthi nobuso obhedayo nje ukubona labantu laba yabona nje mina ngimdala kunale ntombazana. Umahlamini uyisosha. Nyamasi. Hawu, umngani wami lona. Athi senzela la umuntu ubusisethekwini njengamanje. Umjolisi bengathi umngani wakhe kanti baqomene. Bimphusha nje Mjolisi nami azaphusha ngisho Mjolisi yangimusa noMjolisi ngikhulumisa naye lentombi lethi angimphusha Mjolisi kanti iphusha indoda yayo ayindala ke noma indala kumJolisi kodwa hayi kangako akunalo ihaba akunalo ihaba indala kakhulu hayi ngisho umama mdala ayindala lento mina ngimdala kunale ntombazana ayindala nje kakhulu. Ayindala nhlobo kakhulu hayi ngikaNgumjolisi ngiyazi ntombazana mina ngiyayazi kakhulu uyabona bese ngikhuluma kangaMthobisi kanti ngikhuluma ngumuntu engimasiko mina ngithi ngisho umuntu engingamasi ayi uNkulunkulu umuntu wayisizothini ungayidlulisi liyaqina hayi uthatha Welile unjani siyangicwenza ngane ngiyasho ngithi mina ubuso bakho unobuso obubhedakho ungathi umuntu omdala uvuthiwe yena mdala kumJolisi angiphiki lokho kodwa hayi kakhulu abashiya mhlawumbe lapho 3 years kanje akamshiyi kakhulu awubiphetha kahle le ntombazana ilitshitshi ngiyayazi bingaqomile nangaze ngihlapha isitabane nje kade kwenzeka ngayo sengithi isitabane cishe wayindala Mthobisi kakhulu nawe Mthobisi ungihlebisile ngomngani wami kangaka bekumhlobo kaSiphelo biyisi impela isitabane lentombazana futhi sishintshileke isiwumama manje kodwa ibiyiso njengoSiphezulu lo oshala ifisho lejoguzana biyiso futhi sishintshile athola ukuthembeka hayi cha wena noma ingandala kodwa iwumfazi thola umfazi Mjolisi hayi ngabe sabala iminyaka Mthobisi nawe uthatha isalukazi khona uzothola impilo engcono.